Ovakula kubonakala khona isimo. Hallelujah. So bengithi sonke simele ngenyawo asiya emkhulekweni. Akisibe gore king into wena unyaka ngiyibona. Angazi ukuthi yini into expecta. Kodwa entabeni kaJehova yonke izinto Bibili rati ya thoya hai ai kopantsha le mauto. Into engiyithandayo is that even though God has spoken with Elijah, it is the time Elijah agreement where kanisa pula. But still, a confirmation besalindele ukuthi phume emlomeni ka Elijah. Ndihambo uyobheka olwandle. Ungitshela ukuthi yini oyibonayo. Le ndoda iyobheka elwandle iyabuya ithi angiboni lutho. Hallelujah. Ithi angiboni lutho. Elijah athi buyela uyobheka again. Now nceku naku umkhuleko wethu. Elijah le nceku mayihamba iyobheka Elijah ubhizi uyayiphehla. Youth yakini. Bethela bobaba basenkonzweni. Bethela bomama basenkonzweni. Siyaphela egabeni likaJesu. Mayilelifu lingahlali phezulu kwethu kuphela. Mayilelifu lingahlali phezulu kwethu kuphela. Mayilelifu lingahlali phezulu kwale group kuphela. Mayilelifu lihlale phezulu kwebandla. Egabeni likaJesu. Ila baba sita. Ila Hallelujah. Umzalwane ohleli phansi ufunda iBhayibheli. He's like a loaded gun which can fire at any given moment. Ngiyalihlonipha iBhayibheli nalithi ungadeleli gathering yabazalwane. Ngoba into soyidumuza lana. Adona into